Bengenza ukuthi niyaphila. Ngiyathemba niyaphila. Umlomo momile lapha unomoya. Yazi ngizokhuluma la. Ngune video nje encanyana engizoyenza. Encanyana nje. Ayikho nkulu kakhulu. Ngike ngabona enye ivideo. Angazi noma ivideo noma ama-video akade yenziwe umfoka Mtshali uSlow Mtshali. Kunamavidiyo engike ngahlangana nawo la kade noma ivideo kade yenze uSlow umfoka Mtshali. Kuleya video khona izinto umfoka Mtshali akhulume ngazo ke. Engicabanga ukuthi mhlawumbe zintathu noma zimbili. Ukhulume ngalento yokuthi ucela ukuthi uSminoff nje abethu uyoxolisa but asikho isidingo sokuthi axolisele ukuthi uthini, kodwa into angayenza kungabe kuyoxolisa esihlalweni nasendlunkulu, ngazo mina nasendlunkulu noma nasebantwini, kodwa nje bekuyinto kanjalo. Kwaphinde kwayilento yokuthi athi aka-understand ukuthi pho inkosi kaSminoff noma inkosi yakhe lo Sminoff kwahlabisa ingena ngapi. Qala ngoSminoff ukuthi kuculwe bese kuthiwa kuzobizwa inkosi. Kwaphinde kwayilento yokuthi kodwa ke nje ngiyibambe lapho ngamabomu. No, emfoka Mtshali uyinkabi yami ke wena, sake saxoxa nawe ngiyakhumbula. Ungivezela nje ukuthi noma ningabanga phesheya kothukela kodwa niyaye nikujabulela ukuthi ni understand into ephilwa ngapha kwaZulu futhi nibe nabo ubudlelwano. Ngiyakhumbula ukuthi masixoxa waze wayiveza ukuthi uyayithatha njengomunye wabantu othanda kakhulu ukuthi ngolunye usuku iphele lento yokuthi kube ngathi kunabantu abangcono kunabanye mhlambe phakathi kwabase South Coast nabaphesheya kothukela nje leyo nto kanjalo. Okuyimqondo omuhle mfowethu lo, ngoba awuzenzeli wena kodwa ukwenzela into eyosiza nabanye abantu. No, wemfoka Mtshali ngapha ngokukaZulu uSminoff nje obakhile wakhela ubukhosi obuthize. uSminoff umuzi wakubo wakhonza ebukhosini obuthize. Uyingane yebo yakwaGumede kodwa futhi uyingane yaleso sigodi asakhele futhi esiholwa inkosi ethize. Uma ngabe uzwe inkulumo esukisho kanje ithi umuntu kucela kala yena nenkosi yakhe esigodlweni noma lapha kaNongoma yake ngithi esigodlweni kuneyindawo mfethu ezingadingi ukuthi kuzongena omunye umuntu ongamhlambe umuntu kazana kube kanjalo. Kunendawo engeke ikwazi ukungena umuntu kazana kodwa othola ukuthi kufanele isilo sitholakale kuzo. Ilana kusekudinga khona umuntu oyinkosi, ngoba inkosi iyona ezothola ukuthi kwesinye isikhathi izobe ilalela ukuthi indlulamithi ithini, ebese itshela uSminoff ukuthi indlulamithi ithi mfowethu. Ilalela uSminoff uthini, wena uthini, indlulamithi nansi ithi. Until kuze kuphethe ukukhuluma, hayi ngoba inkosi kaSminoff ibizwa ngoba iqhashazwa, futhi hayi ngoba ibizwa ngoba idelelwa, futhi hayi ngoba kuyinto eqalayo ukuthi makunomuntu onephutha elithize bese kuthiwa akeze nenkosi. Le nkulumo nje iqondile mfowethu, ayikhulumisi kakhulu, yabo, ayikhulumisi inkulumo nje iqondile. Futhi yena yabo uma ungakumbuza uzokutshela ukuthi uyayi-understand futhi uyayiqonda ukuthi ithini. Mhlambe ngaba yikho ukuthi ke abakalikhiphi izwi lokuthi bayambiza, kodwa mhlawumbe alikhipha nje uzokutshela ukuthi uyayi-understand ukuthi yindaba kuthiwe uzoza nenkosi. Right ke yabona enye inkulumo mfoka Mtshali engiyizwile kule nkulumo yakho ile nkulumo ethi uSminoff mayoxolisa. Fine ke akuphumanga lapha ukuthi uyoxolisa, kodwa
kuvama ukuthi kuvele njengento yokushweleza nje mfowethu ukuthi hayi no ngishelelile ngoba akekho umuntu ongasheleli bese uyashweleza bese ke udliwa nje leyo nto ozodliwa yona ngokubukayo ngokwamandla akho ukuthi amandla akho mhlawumbe angakanani. Siyazi ukuthi uSminoff akusona umuntu nje oyiphila njengabantu bonke, angeke sekuthiwa usefuna amamiliyoni, cha, mhlawumbe nje ushawe ngalolu swazi oluncane njengengane yendawo. Ake ngubeke kanjalo. Leya nkulumo yazi ukuthi leya nkulumo emfoka Mtshali yokuthi kumele ayoxolisa esihlalweni angaxolisi into ayishilo. Leya nkulumo mfowethu mayengathola abantu abangayinothisa ingabuya nokukhuluma okuningi. Uma inkulumo yakho emfoka Mtshali ithi kumele ayoxolisa esihlalweni, kuhleli bani esihlalweni? Kuhleli imbongolo noma kuhleli inja noma kuhleli inkomo noma kuhleli imbuzi esihlalweni? Lesihlala yoxolisa kuso sihleli bani? Angalo ukuthi kumele ayoxolisa esihlalweni. Esihleli bani isihlalo? La nkulumo ngithi mangiyilalela ingayizwa ukuthi mayengathola umuntu ongayilalelisisa ingakubanga nayo ukukhuluma mayithi ungahamba uyoxolisa ukuthi angisazi kahle ukuthi uthe uxolisani kodwa ungayixolisi into uxolisa esihlalweni, mhlawumbe nasesizweni, angazi uma nasesizweni noma nakuphi ukuthi angisayikhumbula ukuthi bimi kanjani. Ubani ohlele esihlalweni mfowethu? Isizwe noma abantu labo okumele axolise kubo baphethwe ubani? Abaphethwe yini lo muntu ohleli kulesihlalo ongamele kushiwo lutho kuye kodwa kuxole? Shuthi nje mangathiwa lensizwe iyafika lapha niyofika ithi hayi no ngibe nephutha ngokukhuluma ngesihlalo noma ngokuhlekisa ngamagama ayikhulunywa ngesihlalo noma yabona nje angizwanga mina leya nkulumo kabe ngeke ngiwaqamba manga. Ngizwe nje la nkulumo ingihlahlela izinkulumo eziningi ngesikhathi esisodwa. Ingihlahlela nje izinkulumo ngoba angeke mfowethu kuthiwe ngonile mangonile bese kuthiwa ngiyabizwa kwaNkosi, bese mase ngifika kwaNkosi ngithi mina ayikho into mina engizoyixolisa kulo muntu enimbiza ngeNkosi mina ngizoxolisa esihlalweni sakubo. Angiyazi la nkulumo mfethu ukuthi ithini kodwa yona ngiyizwile kodwa nje angiyi-understandanga. Lena ke mfowethu yokuthi kuqala ngaye yini ukuthi kubizwe iNkosi, no aqali ngaye. Around 2016-17 sasisemdletsheni ngomunye unyaka, ngakufakazela ubaba uSomnandi akufakazele uba omunye umculo wayelapha konje, akufakazela uMroza Fakude mangaphosisi, bengakufakazela. Yasuka iNkosi yaseNkandla kwaMpungose, ngabe kwaMpungose ngisenayisho, but yasuka iNkosi yesigodi sasekhelo ukhuzani yadweba iyaya eNkosi kwayiwa emdletsheni ngokuvumelana kwabo ke emzini weNkosi uMdletshe, yabo. Saya khona sasuka nathi la singabalandeli kuyohlanganiswa ukhuzani noMthandeni ngenxa yokuthi kwase kubonakala ukuthi into yayenzeka yayisingazigcina siyichaphazela nasebantwini nasesizweni. Kwaphoqa ukuthi makubizwe amakhosi abawakhele ngoba bababili bayona ngoba kwakunenkoyo ukuthi bayona ngoba bayathukana, ngizokubeka kanjalo. So ukuthukana akuyona isenzo esihle. Kwabizwa amakhosi abawakhele ukuthi akeke kuvela amakhosi abawakhele ke manje into sidinga ukukhulunywa amakhosi, amacala lezi izingane asedinga ukukhulunywa amakhosi abawakhele bona eindaweni zabo. Akuqali bengaqali mfethu ngaye. Hayi bengaqali futhi akukodwa kubizwa amakhosi, bengaqali ngaye futhi bengingagcini, yabo. Bengaqali mfowethu, bengingagcini. Ngithi angeze kabembe le video kahle ngoba ngizwile ukuthi ama questions lawa yana mhlambe odinga ukwacaciseleka ukuthi kwenzeka ngoba sekuSminoff. Cha, kwenzeke ngoba sekuSminoff. Ngokhona le mfowethu oyithintile ukuthi kunezibongo kaMdlokombane ezazithi angazi ukuka. No, inyosi kakhulukazi noma imbongi yesizwe noma yenkosi isikhathi esiningi umfoka Mtshali enelungelo loku-eda izibongo ezibongweni zesilo noma zenkosi. Akusiyena noma ubani umuntu othandayo, kunomuntu okumsebenzi wakhe lowo uku-eda noma ukufaka lezo zibongo ezithize ezibongweni zesilo noma ezibongweni zenkosi. Kunomuntu nje osukekho, akuyona indima kanoma ubani nje othandayo ukwenza lokho, akuyona mfowethu ngokwazi kwami. Mhlambe ke phela ke
sekungenzeka ukuthi sekwenza, kodwa ngokwami nje ukwazi akuyona indima yana noma imuphi umuntu ukukwenza lokho, ukuthi uvele usike nje kolithandayo uvele uede nje uvele uthayisele nje uvele uede. Angikholwa mfethu kwenzeka kanjalo, anginayo impela isho ukuthi kwenzeka kanjalo, anginayo isho.